abanye ke mhlambe ke engababonanga abakhona siyababingelela abo. Ngiphinde futhi ngibingelele ubuholi beregion yase Moses Mabhida sithi siyayithanda Moses Mabhida siyayithanda. Sibingelele ke sibonge nama comrades angazange alilahla ithemba aloke uphushile lo mbidlango wokulwa nokuthi sithola amavoti ethu. Ningadikibali maqabane, fanele silwe lempi sifike egcineni. Ngizobuya ke futhi ngibingelele ubuholi beprovince obulitwa unqamala obulitwa uphakade uprovincial convener wethu. Sithi siyathanda phakade, siyathanda uphakade kakahambi yedwa, uhamba nethimba lakhe abaqokwa nalo umongameli. Ithimba elibizwa nge-Provincial Working Team. Sinaye ke uCommander uKhatebe obizwa ngoBhubezi. Sibuye sibe noCommander futhi uBhuswa kaMvelasi uNgoza, ibona bakhona la namhlanje. Ma-commanders siyazi ukuthi ngokwe-constitution yethu umkhonto wakhelwe phezu kwey'nhlaka ey'thize, umkhonto wakhelwe phezu kobukhosi. Siyibonile induna la umsholozi ngaye ngasebenza nayo ke lensizwa, bangifundisa elinye iculo leli engeke. Umkhonto wakhelwe phezu kobukhosi, umkhonto wakhelwe phezu kwabaholi bendabuko, umkhonto wakhelwe phezu kwabefundisi, umkhonto wakhelwe phezu kwabaholi babelaphi bendabuko. Sinabo ke bengibabona abanye la, sinaye nogogo uMakhosi okhona la onathi, abanye ke ngibabonile nje baningi. Siyathanda ukuthi sinrecognize njengabaholi babelaphi bendabuko. Ngizothi ke manje ke ngoba ke sesibingelele sathula nobuholi obukhona lapha phambi kwethu, ngizocela ke manje bengikhulumile la no-program director. Sengena lapho mangikeda nje ukungena lapho ngizobe senginazisa ukuthi sizokwenzani si-PWT emva kwalokho. Number 1, inkantolo iguqile namhlanje, yaguqela ukuthi iyozisukume futhi ngomhla ka-21 kuJanuwari 2025. Kodwa ithe iguqe inkantolo lo bekade phethe icala lomkhonto wesizwe, lapho Nxamalala babuTolman, amasotsha omkhonto wesizwe, amakhomanda abamba isela elantshontsha amavoti phansi ngesela phansi, phansi ngamasela phansi. Uthe uNxamalala noma ngabe lakini isela it remains isela, noma ngabe liwucomrade wakho isela it remains isela, noma ngabe lintshontsheni isela liyisela nje. Ngisho ngantshontshani makuyisela yoba isela. Futhi sithi away with isela, away. Uthi ke lo yamantsho kade phethe icala eseleni, njengoba ngilihlehlisa nje icala lakho weselandini, uyobuya la lesicelo sakho ninommeli wakho sokuthi wena khishwa kuleli cala discharge. Asikho leso sicelo.
wena kuyatholakala ukuthi bukhona ubufakazi ophula uzophendula la enkantolo bokutshontsha amavoti nokwephula umthetho. Makomanda seMoses Mabhida siswele iplan bekufanele sinenduna yakwaMakhanya umkhuzi wamabutho bekufanele sinithengele inkomo nje noma zimbili nihlabe nidle. Istep sokuqala iphase yokuqala empini yethu no IEC ilona qala lokuqala leli isishilo imanje yathi abaphendule nathi ke sijabulela nina ngoba imanje ivumelana nani makomando omkonto ukuthi kwaba khona ukwephuka komthetho okufanele ukuthi kucutshungulweke inkantolo. Amandla Moses Mabhida, amandla. Hawu nina amandla Moses Mabhida. Ukuba ninayo nje counter revolution ngabe niyahamba ngabe niyedlula yonke le province. Nihlushwa nje ile counter revolution ephakathi kwenu. Kodwa ke nizoyinqoba. Njengoba no IEC nizonqoba nale counter revolution nizoyinqoba. Thina ke besizonibikela lokho nje. Kodwa okulandelayo ozokhuluma nani usekela sihlalo wethu okuyena ozothi nje egameni likaNqamalala uyena represent umongameli Masila uyena ozothi ke abekwa amazwi nje thina sithi hayi halala Moses Mabhida halala mkhonto wesizwe halala hawu halala makomanda halala lesinye isikhathi nani amadela kufa halala amadela kufa halala siyabonga thina ke uhlelo sifuna ukunitshela ngalo siyezwa thina ukuthi khalwa ngathi CPWT kuma regions futhi sinohlelo Amandla Mata Kwaza mkonto kwaza mkonto kwaza Tiyekiela mkonto tijela Sohole Nqamalala sohole Nqamalala sohole One command, one mission, one command, one mission. Thank you, comrade. Commander, ngiyabonga program director, national leadership, provincial leadership, youth league, women's league leadership. Ngiyambulisa nonke abafundisi ama-hepalis. Induna ngiyabulisa kakhulu. Comrades, the message ukuthi KZN is very, very important kumkhonto wesizwe party. Amavoti wenu ayayenza namanye ama-province ukuthi athole ihlalo eParliament. Kungakho-ke i-government, kungakho-ke i-NL iyazama ukuthi ithathe iNatal and iyithathile iNatal to reach us. Ngoba if sesayibusa iNatal besizoba exemplary kwabanye ama-province. Kodwa ungakhathazeki, i-National High Command under the leadership of Umsholozi sine plan kumele ibuye iKZN. Izobuya yona. Kungakho namhlanje
Umkhonto wesizwe park, especially in KZN, is highly infiltrated. Not we infiltrate abantu aba-ordinary. CIA, ama-Western intelligence, as-infiltrated. Nayo i-ANC ibathengile abantu ngoba sizwile ukuthi bakhona abantu abathengiwe abanikezwa ama-5,000 ukuthi bazodisrupta. And then comrades, ngifuna ukunitshela namhlanje phambi kwe-High Command ukuthi abantu abadisrupta EMK party gatherings or programs bazoxoshwa. We are going to take discipline. You know what people are doing. I was here, Commander. Normally, even though I was in I'm able to disrupt it gathering. Usizelela sewathi umkhonto wesizwe kodwa sizokusiza ukukhipha umkhonto wesizwe. Nanobo complex ngithi laba bebe demonstrate bazi ukuthi bahambile umkhonto wesizwe. We cannot march forward singekho united, singekho discipline. And we have a comrades who is supporting the provincial commander. The collective here. Commanders, angeke sibe nesifundo ngalabantu abangekho discipline. We will be merciless and brutal because kumele silungise impilo zabantu base South Africa. Ucommander President uMsholozi uyawabuza ama-MPs wakhe la eKZN wathi ufuna rural areas kube namakhaya isikontiri Taru. Manje ke labantu laba bangazosideya basibusele emuva ngoba thina sinya phambili. And I want to remind you completely. Lapha kathi wethu sine-train personnel omkhonto wesizwe training exile ngazonke izinto. We are going to implement lento ebizwa ukuthi MCW. Matshontsho. Thank you, Commander.